abukela bakhona emakhaya, ngiyanibingelela. Unibingelela ko uMthandazi Dlamini eMpumalanga ePitiktif. If kukhona izinto ezingahlangani, zizohlangana uNkulunkulu nabaphansi bangasekho emhlabeni bahlela ngeyabo indlela. Ungagive up futhi ungaphelelwa ngamandla. Ngikuhlale kunjena emalanga Awafani, nezimo ayifani mbukele khona ekhaya. Siney'nkinga ezisindayo ezahlukahlukene esibhekana nazo, kodwa uma sikhuleka sithandaza bese emva kwalokho sesiyenza sisukume, sikhombise ukuthi sithandazela ini, sicela ini, futhi sikhombise nangezenzo babukela bakhona emakhaya. Abantu-ke ohlezi bakhuluma, wenza kahle, wenza kabi, abantu ohlezi bakhuluma. Njengami-ke uMthandazi Dlamini, ngithi mina kuwe lisekhona ithuba, futhi sisengaya emanzini, amanzi anamandla, amanzi ayimpumelelo. Abakini njengoba ungibuka njengamanje abaphumelelise konke lokufunako. NjengomThandazi Dlamini ngithi mina sizophumelela, sizowela zonke izimo esibhekana nazo, namadimoni nebumnyama, konke lokubi okwenziwa ngabantu phezu kwey'mpilo zethu. uNkulunkulu alule isandla sakhe, konke kukhanye, konke kube kuhle. Amen.